Sanibona bafethu. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila. Umfoka Mkhonza again lo sengibuyile bafethu. Kuntambama nje. Sengibuyile ngizoqhubeka nodaba engeke ngakhuluma ngalo ekseni. Mayelana nestatement sika SGO MK Party uComrade Sibonelo Nomvalo. Cabanga ukuthi ngifuna ukuthi ngibe mfishane kule video. Funa nje ukuba mfishane kule video. Kule statement sika Comrade Nomvalo ngicabanga ukuthi kumele sinothe izinto aziphawulile bese siyihlaziya. Yayibona sizothi masiqeda ukuyihlaziya bese sibuka ukuthi yini abanye noma yini abanye indlela abahumushe ngayo lokho akushilo. Ngendlela eyenza ukuthi kube nokudideka okungaka kubantu abaningi eSouth Africa. Uma ubheka le statement, okokuqala uComrade Sibonelo Nomvalo mayikhuluma ngabo kufika uthi ukhuluma ngokuthi uma ngabe ukhuluma usho njalo nje mayiqala uthi uma ngabe ukhuluma ngabantu abangenamaphepha okuba la eSouth Africa already lapho usuke ukhuluma ngabantu asebevele bewuphulile umthetho. Kusho Comrade Nomvalo uthi lapho usuke usukhuluma ngabantu already asebewuphulile umthetho lokuthi nje bala bengenamaphepha okubala sebavele bawuphulile umthetho bese eqhubeka ethi labo bantu kumele baboshwe. Kusho njalo Nomvalo uthi kumele baboshwe labo bantu bese eqhubeka ethi kunabantu futhi la eSouth Africa abanamaphepha afanele ukuthi babe la eSouth Africa. Uthi asikho ke isidingo sokuthi baxoshwe labo bantu. Kusho Nomvalo ngoba banamaphepha afanele ukuba kuleli la South Africa. Mayiqhubeka okwesithathu uthi odabeni lwemisebenzi jobs. Uma ngabe kuziwe odabeni lwemisebenzi uthi Nomvalo kufanele ukuthi ama-South Africans noma abantu base-South Africa babekwe phambili, babe yi-priority, baba bokuqala uma kukhishwa imisebenzi. Even noma ngabe abokufika abakhona la banamaphepha aba-qualified ngawo for loyo msebenzi noma ba-qualified ngayo yonke indlela ukuthi bawuthole lo msebenzi. Kufanele ukuthi kodwa nakuba kunjalo kubekwa abase-South Africa kuqala, utholwe abase-South Africa kuqala lowo msebenzi. Usho njalo Nomvalo. In short uthi South Africans first, foreigners beze ngemuva. Yiloko nje akushilo Nomvalo. Right. Ngicabanga ukuthi ke iba kuphi ke inkinga ngendlela engiyibuka ngayo kulaba abam-interpreter kabi. Uyabona kule statement lathi khona laba abanamaphepha afanele ukuba se-South Africa asikho isidingo sokuthi baxoshwe. Yabona? Nayo ke into emqhatha nabantu base-South Africa abamgxekayo njengamanje ukuthi uthe abantu bokufika noma ama-foreign nationals anama-documents ase-South Africa asikho isidingo sokuthi axoshwe. In short, ukuze abantu bathande uNomvalo noma bavumelane noNomvalo noma bancome istatement sika Nomvalo, short bekufanele athi uNomvalo nalaba abanamaphepha afanele okuba kuleli mabaxoshwe. Hawu ngabe bamshayela izandla ke. Iphutha nje lakhe la ekutheni uthe abangaxoshwa laba banamaphepha. Uyabona njengamanje eSouth Africa isituation ivolatile ngendlela eyisimanga, ku-chaotic ngendlela eyisimanga uma kufika kulo daba labantu bokufika. So uma ngabe kuzoba nomholo ozoqhamuka vele athi abangaxoshwa abokufika abanamaphepha afanele ukuba kuleli. Vele ama-South Africans kunzima ukuthi ayamukele kahle le ndaba ngenxa yokuthi vele njengamanje a-emotional. Ngoba ziningi izinto ezenzakalayo eSouth Africa njengamanje. Eziningi zazo ezimbi futhi ezenziwa abantu bokufika abala ngokungemthetho, abanye abala ngokusemthethweni kodwa abenza izinto ezingekho semthethweni sebengaphakathi. Mina ngiya-understand uma ngabe ama-South African
esefisa even ukuthi kuhambe nalabo abanamaphepha afanele. Kuya-understand ingoba a-emotional, ingoba angry ama-South African ngezinto ezenziwa ama-foreign nationals la-South Africa. Njengoba ngichaza, zenziwa ama-foreign nationals alana illegally, phinde kwenziwe ama-foreigners alana legally. Uyayizwa leyo nto? Ake singene kule ndaba ka-legal. Enye into engicabanga ukuthi iqhatha uComrade uSibonelo Nomvalo nama-South Africans. Sekuvele kaningi ukuthi kunemibiko yokuthi abanye abangama-foreign nationals abala South Africa ama-documents abanawo ukuthi babe lawa abizwa ngokuthi illegal noma semthethweni, abanye bawathole illegal. Iqiniso like nawubhekwa le, there are those foreign nationals who are here in this country. They are regarded as legal immigrants. Kanti empeleni the documents ezibenza ba regardwe as legal, they obtained them illegally. That's a fact. Bayazazi makukuthi bangilalele nje bayasho ukuthi usho thina ke manje umkhonza. It's true. Iyona ke lento mina engicabanga ukuthi la yenza ama-South Africans amaningi acasuke uma ezozwa umuntu ongumholi emphakathini ethi akube khona ama-foreign nationals angaxoshwa even noma ngaba namaphepha right. Uyayizwa leyo nto? So kufanele ukuthi lento siyibalance bafethu masikhuluma ngayo. Ngiyezwa nje ukuthi kunabanye abathi hayi mangabe nje umuntu esenamaphepha okuba kuleli lo muntu uma lawo maphepha kushaywa isystem eHome Affairs eveza ukuthi illegal lo muntu uvela illegal, kungenzeka kuliqiniso lo. But the fact of the matter is bakhona abanye abantu abanikwa ama officials ase Home Affairs lamaphepha, yayibona, bawakhiphe abe ngamaphepha illegal. Ubani okufanele kablenywe ke manje? Ubani okufanele kube uyena njengamanje obekwicala between i-foreign national enikwa amaphepha illegal noma ayenza le foreign national ibe legal eHome Affairs? Ngubani ufuna ablenywe manje phakathi kwalo onikwayo nalo okhipha lawo ma-document? Because iqiniso le ukuthi bafethu izwe lase South Africa lidayiswa abanye bethu. That's a fact. Izwe lase South Africa lidayiswa ngabanye bethu. Ngeyimadlana nje ezincane bakhipha amaphepha banika abantu bese labo bantu baba ngama-foreign nationals illegal. Ngeke ngezwe nje indabeni khona izolo kuthiwa angazi njengoba nje bekuqhubeka ama-holiday Easter kuvinjwa ngazi imoto ezingaki la kutholakala khona ukuthi kunama-foreign nationals okutholakala ukuthi ala eSouth Africa illegally. They are here illegally, balana ngokungemthetho kodwa banama-driver's license ala eSouth Africa ngendlela esemthethweni. Can you imagine? This person is here illegally, ula ngokungemthetho but une-driver's license esemthethweni. Kwenzeka kanjani lo? It points out ukuthi kunabantu abathile esinabo khona la eSouth Africa abakhipha amaphepha banike labantu ababeya ngaphandle, okugcina lawo maphepha enza labantu ababeya ngaphandle babe official la eSouth Africa noma babe legal la eSouth Africa. Uyayizwa leyo nto? So ke uma ngabe ethi uComrade uSibonelo Nomvalo abangaxoshwa laba abanikwa amaphepha noma laba abanamaphepha illegal, uComrade uSibonelo Nomvalo ukhuluma into eright nefanele ngokubuka kwami mina, ngoba nami mangabe ngihamba la ngiya kwelinye izwe ngiphuma ngepassport ngifika le yonke into eright, nginama visa ama right, leyo nto leyo ingenza ukuthi ngibe safe kulelo zwe ngikulo, because ngeke ngize ngixoshwe kulelo zwe futhi ngeke ngize ngiboshwe ngoba ama documents wami are right. Uyayibona leyo? So iphuthe elikhona la South Africa ukuthi laba bantu enifuna baxoshwe nina, enifuna baxoshwe even though benamaphepha asemthethweni, lawo maphepha asemthethweni ngempela but bawathole illegal. Uyayibona? Into okufanele yenziwe la ukuthi
ake kuverifywe wonke umuntu ola eSouth Africa oyi-foreign national, kuverifywe everything ngayo, kuverifywe ama-documents wakhe wonke, kubonakale ukuthi uwathole ngendlela e-right na, even laba abanama-documents alegal. Iyona solution engicabanga ukuthi ingasiza la, kuverify wonke umuntu ose-South Africa, ngakhathaliseki ukuthi ufike nini eSouth Africa, kuverify wonke amaphepha akhe ukuthi ukuba kwakhe kuleli zwe ingabe kuhamba ngendlela esemthethweni na. Iyona solution nangendlela engibuka ngayo, ayikho enye. But nje ukubuya kule point lika Comrade Sibonelo Nomvalo, kulama point awabekile azange akhulume kabi, azange futhi akhulume ngendlela ebonisa ukuthi ama-South Africans wabukela phansi, ubeka phambili abokufika, ngoba sekukhona nabanye abasebenzisa lento njengekhadi lepolitiki manje. Khona nje omunye nje ngiye ngathi engimhloniphayo nami welinye iqembu engenglisho uthe mayikhuluma ngale ndaba kaComrade Sibonelo Nomvalo, ngabona ukuthi la sosebenzisa lento nje ibizwa nge-cheap politics, asikho isidingo salento ayishoyo, yabo. Uthi awangavotela wonke amaphathi avikela abokufika. Ususela estatementini sikaComrade Sibonelo Nomvalo ngoba ubeke yena la, ubeke uComrade Sibonelo Nomvalo wasokhuluma lento. Okusho ukuthini? Okusho ukuthi manje ufuna kube nesithombe esithi MK Party ivikela abokufika, ibeka abokufika phambili bese ikhohlwa ngabase South Africa. Akusile iqiniso lelo bafethu, akusile iqiniso. Sithi thina siyi-MK Party, sengenanela ke manje kwi-statement sikaComrade Nomvalo, sithi siyi-MK Party, wonke umuntu ola South Africa onamaphepha afanele ngokuthabela South Africa, lowo muntu akumele axoshwe. Uma kuwukuthi lawo maphepha, sengiya-eda manje, uma kuwukuthi lawo maphepha amenza abe legal la, noma lawo maphepha amenza abe semthethweni la, wawathola ngendlela e-wrong, naye loyo muntu kumele ukuthi afakwe kuma-illegal immigrants. That's what MK stands for. Sengiya-eda kwi-statement sikabani sikaComrade uNomvalo uma ngabe ngisho kanjani, uyayibona leyo. So ngithi mina nalabo abanamaphepha abenza babe legal eSouth Africa ekubeni bawathola illegal, those are illegal immigrants who are portrayed as legal immigrants in South Africa. Kumele ukuthi indaba yabo ikixoxwe na-government naseparliament ukuthi kudilwa kanjani nalabo bantu lapho, uyayizwa leyo. So MK Party bafethu, ngifuna ni-understande kahle ukuthi MK Party ayivikeli abantu bokufika abala ngokungemthetho. It's not true. Asikhulume nje iqiniso elimsulwa bafethu, silimele iqiniso njengoba njalo. Comrade Nomvalo ayikho into e-wrong ayikhulumile, abekhulumela ukuthi labantu abanamaphepha afanele ukuba la akufanele baxoshwe. Yes, nami ngisho njalo, ne-MK Party vele isho njalo. Kodwa if kuwukuthi lawo maphepha asemthethweni abawaphethe bawathole ngendlela engekho semthethweni, those people should be regarded as illegal immigrants nabo uqobo lwabo. Injalo bafethu, ayijiki. Siyeke ukudlala lento esiyenza ipolitiki e-cheap engenasidingo bese sikhuluma izinto ezingelona iqiniso ngoNomvalo nange-MK Party. Yiloko nje ngifuna ukusho. Umfuka Mkhonza ngiyayibamba khona la, ngifuna ukwanda kakhulu, ngigeqa amagule ngathi ngemuva. Ake sixoxeni ngebafethu, nithini ngaloko engikushoyo la, niyakuzwa noma mhlawumbe awukuzwa. Uma ungakuzwanga kahle ngicela ungibuze ku-comment section, ngizophinde ngikuphendule ngikucacise ukuthi kungani ngithi uComrade Sibonelo Nomvalo akenzanga phutha ku-statement sakhe, kungani futhi ngithi MK Party ayenzanga phutha ku-statement sayo uma ikhuluma ngama-foreign nationals. Ngiyayibonga-ke indlebe yenu bafethu, ngicela-ke sihlangane kuma-comment. Uma ungasubscribe kule channel ngicela usubscribe la ku-YouTube, phinde ufollowe naku-TikTok kumfuka Mkhonza TV and podcast. So hlangana ku-video elandelayo bafethu. Thank you so much.